Welcome to Moza Music, your front row sits to Zion Vibe. Yo, guys, today's video is a little bit different. As well, like me reacting to like singing and but today's video is a little bit different. It's a promo video. Ukukhanya kwamaKrestu. Yo, sorry about that. Yeah. Ngale mic yaba kude kanje. Ukukhanya kwamaKrestu, the legend. So they dropped a 27-minute long, more like a document type. So I was like, nah, I want to check it out, but I don't want to watch it alone. I want to watch it with you guys. So without wasting you guys' time, to my new subscribers, kick it. Thank you. Monga subscribe, press a like. So without wasting you guys' time, let's dive right into it. Welcome to Amambo Productions. Uphilani Mkhize lo okhulumayo osebenza kuyona Amambo Productions. Namhlanje ngizonethulela okulunga kwamaKrestu. Ngizocela ukuthi nilalele ivideo sizokhuluma nabahlabeleli bokulunga kwamaKrestu. Ngiyabonga. I'm honestly excited about this album. Like, I'm not gonna cap to you. Like I'm excited for this one. So I see. Somanda, Ngiyabingelela kubabukeli bonke emakhaya bonke nje abathamele njengamanje. Ngibingelele futhi kwi-owner yeAmambo Production njengamanje okuyiyona engithwebulayo. Ngizazise lona okhulumayo uSiphamandla uMphowa kaKhumalo. Sizelana ngeqembu lokulunga kwamaKrestu, The Legends. Okuyiqembu ke labantu besilisa kuphela. Kufika isikhathi nje sokuthi si rekhode insizwa noma umusic weinsizwa zodwa. Sahlala phansi ke sabukisana ukuthi singawenza umusic singabantu besilisa sodwa bengekho abesimame.
Ukuchaza nje kabanzi kancane ngeqembu, iqembu ke elidala siliqale nje impela ngalezi ayikhathi besabafana abancane impela. Ngingakuvumela ukuthi ngalezi ayikhathi kwakusathiwa ama-boys choir. Sasi ama-boys choir ngempela lapho. Njengamanje ke sidlulile ebufaneni. Sesingobaba manje. Asisabona ukubizwa ngama-boys choir. Ehlabelela kakhulu, egxile kakhulu ekuhlabeleleni umhlabelelo wokholo. Mangithi wokholo asihlabeleli o-R&B, asihlabeleli ikwaito kodwa sigxile kakhulu kumhlabelelo wokholo. Mangingachaza kabanzi siqala ukuhlabelela beku 1999 mangaphosisi. Most of us were not even here. Asiqaleni lapho. Majority of us were not even born yet. We were not here. I can give a whole range of these newer cats abasing amanje, and let me tell you, ha, ngekho. Hey, 1999, you've been pushing this, eh? 1999, 2009, 20 years, 20 plus manje, 27. Okholo. Mangingachaza kabanzi siqala ukuhlabelela beku 1999 mangaphosisi. Sihlabeleleke isikhathi eside ngaphambi kokuthi siye studio siyo record. Sihlabelele nabafowethu abahlukene eqenjini lethu. Kangangokuthi abanye esasihlabelela nabo ngalezo ikhathi bagcina besweleka bedlula emhlabeni. Kwakubhutika impela bethu ababesikhulisa abanye abadala. So ngokuqhubeka ke ngokuhamba kwesikhathi sigcine sibona ukuthi no asithi ukubreaka ngoba abanye babese kwezinye indawo ngokuhlala sihlukene. Sificwe isikhathi ke sokuthi siphinde siqoqane ndawonye. Sakwazi ukuthi senze umsebenzi wesibili ogama lawo kwakuthiwa lo mfanele udumo iTaiki song yakhona. Saphusha sasebenza nabafowethu abaningi abahlukene kwazi ofika la esithi khona no asivuke khona siyithintithe bese sibuka iminyaka yethu siyibuka sesingathi sibadala amaphimba kwasaphumi kahle kodwa sibe nesivumelwano esisodwa sokuthi no sisangakhona singakwenza sihlangene sizinsizwa ngokwamaphimbo ethu. Sithatha isinqumo sokuthi ke sibuyele e-studio siyo khipha leli cwecwe esizonithulela lona elihloko sakhona esithi ebumnandini. Singabantu nje abaphansi kakhulu ebebefisa ukuthi bayithole isupport kubazalwane bakwaMashu, kubazalwane nje bonke base South Africa. Besifisa ukuthi siyithole isupport ephelele. Which for me, ne? First things first, let me do this. I understand. For me, it's this. It's traveling and trying to get more into the digital space. And Zayoni, we have to find ways to make it work, especially in the digital space. You understand? Because when the city is dying, for me, for instance, I wouldn't go and purchase a CD. I don't even have a DVD. Yeah, I can do USB because I mean phones now are more articulate. But ngama USB, they need to be encrypted so that people bangakhona ukudownload ama files awapakathi ku CD. And on top of that, thathe lento ifake ku YouTube and add ama copyrights as well so that if somebody decides to redistribute your music, bazokwazi ukuthola copyright, ne? I be strike, but if I copyright ukuthi hey usebenzisa ingoma kaSibani, so therefore whatever financial gains you're supposed to gain, you're supposed to get yearly. You understand? Those are just small things that we must fix kuzayoni, so that we off ramp cash. So I really like that. You understand? So and I'm excited for it. I'm all in for it, bruh. I'm all in for it. Bazalwane bakwaMashu
kubazalwane nje bonke base South Africa besifisa ukuthi siyithole isupport ephelele. Mnandi kubantu abalalele emakhaya yini abangayilindela nje kule album ezayo bengalindela uhlobo lomculo njani because umculo usuhluke kakhulu manje ezawona khona abashesha kakhulu khona beza kancane khona so ngokwesigaba sokuhlabelela kuhluke kanjani umuntu esijwayele ukuzizwa lokho okuzayo Producer That is a brilliant question, honestly. That is insane. And I also think that people must also understand Uguti. Zion is very broad. You choose what you like. For me, because whether they are part of the old school, and that's Koliswe Yibo, where you let the song play and then instantly. That is a dope question, bro. umculo usuhluke kakhulu manje ezawona khona abashesha kakhulu khona beza kancane khona so ngokwesigaba sokuhlabelela kuhluke kanjani umuntu esijwayele ukuzizwa lokho okuzayo Producer into engizoyiveza nje ebalekile abalaleli nabalindeli bomsebenzi wethu esizowuletha abalindele into enesibusiso kakhulu mangithi into enesibusiso kakhulu sibusisekile ngoba umculo esisawenza azange size sithathe lemculo sikhona noma le edlubhedu njengamanje enziwayo ama-choristers bani classic cha azange sithi sifuna ukuthi senze lo mculo kanjalo ngoba sabukelela ukuthi amaphimbo ethu angasacishe ahluleke mhlambe masithi sizame eminye imculo esingayazi sivele sagxila kakhulu ku-music lo obuyoni i-acapella le original yobuyoni asengeze lutho asengeze mavayivaya asengeze lutho sengeze nje into I like that. No, I like that. You know, I love that. I love the fact that he emphasizes his ability now. With yo, bro, we can't go that high, but that foundation will never go anywhere. We can ngesilungu singawuhlobi ngesiZulu sibathi singayihlobisa ngendlela enhle, but uhlobisa what's already there. Ayi buyoni eqondile so ngingasho ngithi abantu abalindele i-way back mangithi i-way back abalindele abantu i-original yobuyoni engamixwe ngalutho ngoba iyenzeka into yomusic ihluke kube khona la utwisteke khona wayi classic kube khona la utwisteke khona wayi choral thina sizile nechoral size nje nomculo lo ongaculwa ngisho umuntu omdala uculwe umuntu omusha awu enjoy engakusho nje kubantu abalindele okunomehluko kakhulu this time because sisebenze futhi ke nama artists ahlukene futhi awenzayo umsebenzi lo womculo esiwenzayo about to get lit. Oh, ngensuke kuwethu akuseyona i-boys choir abantu balaba abantu abakhulile ngazi kuthiwa nami ngikhumane i-boys choir kushiye ubabomuzi ngithi lanje ngingasho ngiqinisekise ukuthi ngomunye wabantu ezayona ukuthi bakubala abantu abanamagalelo kumhlabelelo wasezayona mhlambe i-most yethi thina ngencane masingabala abantu abawu-10 abahlabelile ezayona ngomunye wabantu ongeke uze usale so njengoba kuhlangene ngendaba yekhwaya kanje ikhwaya ihlanganisa abantu abahlukahlukene so umuntu obukela kuwena noma kubantu ababukela kuwena
ungabapha yiphi advice ukuthi bekwazi ukusebenzisana nabanye abantu? I-advice engingayipha abantu abangibukelayo nabalandela mina ile yokuthi uma uzokwenza umculo noma uma uzokwenza umusic fanele ube nenhliziyo yokwabelana nabanye ozakwenu osebenzisana nabo. Kafushane nje kule choir yokulunga kwasekuqaleni bekungahlabeleli umuntu oyedwa, besikhonzana ngeziphiwo sibathathu sibabili sedlulile kodwa koyedwa, namanje kusenjalo. Into engingayibalula kumuntu ongibukelayo nongilandelayo ile yenhliziyo evulekile, futhi ngingayitshala ngiyiqinisekise nasemabandleni abantu abakhonza kuwo ukuthi le yenhliziyo evalayo mawumhlabeleli kayisindawo kayibathokozisi abantu, futhi ayimthokozisi uNkulunkulu ngoba usuke uziveza wena unomhawu noma unomona. Ngifuna ukuveza nje ukuthi kule choir sihlabelela Pause. Like, bro, like, yo, is he lying though? Is he lying? Bro, I'm a little bit cool. You need to have a big heart. You need to, like, seriously. It's not about you, bro. Like, it ain't about you, man. Hey, it's a team. It's a team. Hey. Abili. Masihlabelela sibabili sinayo inkonzo futhi yokubambisana. Mistake sihlabelela sibathathu. Kule nkonzo sinayo futhi inkonzo yokubambisana ngoba sihlabelela kanjena. Sihlabelela ukuthi omunye maye kwi section enye, omunye fanele ayokwenza isection enye kwelinye iside. Akekho umuntu othi kuzwiwa ngaye lana ukuthi isicathulo sakhe siyesakhe. Ngiyafisa ukuyitshala kubantu ababukela mina nabalandela mina ukuthi le yokuvala ube unto yami kayisebenzi ayisandawo. Ngamanye amazwi ngifuna ukusho ukuthi lento yokusebenzisana emabandleni ayande ko chorus leader noma kubantu abaqala amasonto. Ungabi unento yakho nje oyenza wedwa, unezingoma zakho nje wena oyiculayo wedwa, ayiculwa omunye umuntu, wena uqopha wedwa wena. Akaqophi. Siyayitshala leyo kubambisana yokulekelelana ngoba kahle kahle masikhuluma iqiniso ukuhlabelela nje ilapho umuntu ososizini, ilapho umuntu onomzwangedwa mhlambe bese kusele mhlambe ama minutes nje awu5 athatha intamba ayilengisi. Kodwa weza umhlabelelo nje owehla kamnandi oyindumiso othinta uNkulunkulu uyalapheka asishiye phansi lezo sinqoma bese sithathile. So ngamanye amazwi ngizosho ukuthi abangilandelayo nababukela kumina ayisebenzi. Yekela abanye abantu osebenzisana nabo banika amathuba kusetshenziswana ukuze kuzovela into kaNkulunkulu. Ngoba okubalekile lento esiyenzayo ngeke ngasho ekuqaleni ngathi umusic ongoNkulunkulu akusiyi R&B le, akusiyi kwaito. So umina enuculayo ubuNkulunkulu bube khona. Awukwazi ukuba nomona kodwa uyalida uyacula. Laba bawu4 abalana abanye wena uzocula wedwa bona bazokwenzani? ubuNkulunkulu abusekho labo usuveza umona into engasiye kaNkulunkulu. Kahle kahle thiwa ngisho unomona njengomuntu wakaSathane awusiyi umuntu wakaNkulunkulu. So ngizoyiveza nje icacele ukuthi asihlaleni trend ngoba ubona uKhumalo nje ehlabelela nawe usuzohamba uyozama ukuphusha upaquze itrend uzama itrend. Itrend akusiyo into ofanele ulale namhlanje kusasa usuvuka usuya trend. Linda uNkulunkulu. Kahle kahle usibona nathi sikule ndime esikuyona. Sike salinda uNkulunkulu nje. Sihamba iminyaka eminingi singaziwa umuntu. Kodwa kwafika isikhathi uNkulunkulu wathi no, izizwe zonke azinibone lidumisa uNkulunkulu. Ilokho nje ngingakusho kubafowethu abezemva kwami bamaculo abaqala amaculo uthi cha imimoya kayehle. Yeah. Siyabonga kakhulu. Yeah. Yeah, I agree, man.
Personally I do, bro, because I feel like it's all about us here. It's not about any particular individual. Yes, you do have the talent. Your talent might be more polished than everybody else, but by yourself you cannot. It's the same thing that I said, Mas Rector to worship experience. I said the same thing. I was like, there's someone who was here, this close to giving up everything. Marangoba, they went there and you guys did what you did. Changed their lives. Khumalo iyalo uNkulunkulu ilokho nje ngingakusho kubafowethu abeze emva kwami bamaculo abaqala amaculo ukuthi cha imimoya kayehle. siyabonga kakhulu baba Khumalo iyalo urekhodeke ubhuti bekusama cassette nami amakhasethi ngiqala ukurekhoda ngowafice esephela kodwa yena ngicabanga ukuthi eqala nje enza ama recording uwenze kusama cassette wodwa kahle kahle ngiyamthatha lo muntu ukuthi uyilegend umunye wabantu esicukela kubona ngisebenze naye kakhulu kule album ngokukhulu ukubambisana nangokukhulu ukuthobelana nangokuzwana ngifuna ukusho ukuthi kwangaba uye yedwa ngiphinde ngasebenza nomfowethu uSandile abambiza ngelikamfotho waloba magagula abafake ikhono bafake ithalente bafake effort yabo kulo msebenzi esintwini noma kumsebenzi noma wesintu noma kwisihlabelelo esihlabelelayo babe neqhaza elikhulu abalibambayo abalibambile ngibale abafowethu okhaya wakwamabuza endaweni yaseJoburg ekhulu naleli qembu bekwabantu esibafeatureile kuleli qembu wasebenza ngokuyikhandla wayimisela wayiveza into uNkulunkulu eyabe kwakuye yetalent ngingabala umfethu uGodi wakashandu ngimveze naye ukuthi naye into ebekwe uNkulunkulu uyivezile ekulungeni ngibala umfethu uGift into ebekwe uNkulunkulu eyashiwa uNkulunkulu kuye ufika wayiveza kule group ngingababala bonke nje abafethu oNkosinathi Ndaba bonke nje abafethu beAlto bonke ngeke ngibaqede esinabo eqenjini ukuze lo msebenzi ube yile mpumelelo oyiyona angifuni ukuqamba ngabafethu uyimpumelelo angingabazi nawe uzozizwela thole yakho kuze uzoyibona lento engisho ukuthi iyona ngamanye amazwi ngizama ukuthi bafethu la sengigoqa ayikho into okuthiwa yenzeki kubahlabeleli abadlulile koyedwa singahlabelela sibe u10 mase sizoba kodwa nomoya nje kaNkulunkulu kungenzeka into eshoda kithi singabahlabeleli ngiyazibala nami sishodelwa nje umoya wodwa kaNkulunkulu kube kuthiwa sihlabelela sinomoya wodwa kaNkulunkulu ngabe kuyenzeka sishiye phansi lezi zinto zama trend lezi zinto zokuthi utrende kangakanani kwiWorld Cup ekuphi ayisebenzi lezo zinto akajabuli odabukile ngalezo zinto umuntu kuphela uthintwa umculo othinta inhliziyo nonyakazisa isimo akusona ngaleso sikhathi iloko nje ngakucela sengivalelisa babukeli sisupporteni einkundleni zokuxhumana lo msebenzi wethu uzobe ukuzo zonke iziteshi zokuxhumana zama platform akhona kwinkundla zokuxhumana sitholakala kuzo zonke nje ngayibala zonke niyazazi sikhona kuzo Abanyamalizwa ngiyabingelela kukhonza eziyoni nongakhonzi eziyoni ngibonge ithuba silithola kuMambo Production ukuthi sikwazi ukukhuluma nababukeli kulolu suku namhlanje mayelana nomsebenzi esithe sawuhlanganisa ukuhlabelela siyizinsizwa zodwa kodwa kule kuzoyinsizwa kube khona abacula indlela ezifana nezomama ukuze umculo wethu ube njani ubalance
Sibonga ukuthi ke sikwazile ukwenza lokho ngempumelelo njengamanje, but sesilindeke ukuthi uma sesikhiphile lokhu nibe wole free. Okunye futhi engifuna ukunikeza isiqiniseko sakho ukuthi la nifisa khona ukusigxeka khona nisigxeke ngokwakha but ningasiqedi amandla nisigxeke ngokwakha I love that. I love people who say, give me criticism. But now don't overdo it now. I'm like, yeah, plus, darling and bon. No, just say, bruv, here you could have. Here you could. Remember, Maskabanta's fine. And you are entitled to your own opinion. But try to be correct when you speak. Kuluma kahle. So that the person hears what you're trying to say. Speak nicely. I like what he's saying. I love it. Because we live in a day and age where criticizing has become judgment. Now there's a very thin line between you criticizing something and judging. Umuntu akasaboni. And I ask out you like, no, bruh, this could have when you could have tried this. I understand. So I like that. yanithembisa futhi I like that. okunye futhi engifuna ukunikeza isiqiniseko sakho ukuthi la nifisa khona ukusigxeka khona nisigxeke ngokwakha but ningasiqedi amandla nisigxeke ngokwakha siyanithembisa futhi siyokulungisa lokho ebenibona. Abeyichaze ibanga lakhe kulokuhlabelelo wasewasizayo ukuthi nihambe kangakanani. Kahle kahle mina igama lami ngiphumlane ngowahlonga isibongo ngizalwa umfundisi. Kwakusabizwa kahle abafundi Choko Reverend. Ngizalwa uReverend Choko. Ibanga lami lokuhlabelela kahle kahle umuntu ukuhlabelela ukufunda endlini la ade khonzisa khona abazali. Laqala lapho-ke ukufunda ukuhlabelela sifundiswa abazali kwaze kwafika esikhathini sokuthi umuntu useyakwazi naye ukuyihlanganisela. Umuntu-ke ukhulile-ke wakhula kwaze kwathi ngo-92 kwayima iqala ukuvela but i-recording ngiqale on 90s nami angisakhumbule ukuthi mangaka ama-album esengawenza angisakhumbuli kodwa wona akhona but elami icwecwe lokuqala nje lalithi woza nawe muni. Yes. I remember ukuthi maybe it was 1995 if I'm not mistaken. Guys, saying guy 1995 umkhulu P makakhipha his first album. Where were we? Sikhona sibaningi besingekho. So saqala lapho kwezumkhululiwe ulimnandi ivangeli etc. Yeah. So ke yilelo banga ke sengikwazile ukuthi ngilihambe kulento yomculo wamaZayuni nakubunzima. Kodwa into ebesifuna ukuyiveza kakhulu ileyo ukuthi kunoma ngabe isiphi isimo esibhekana naso uJehova ukhona ukuthi akwazi ukuthi akuphumelelise kuleso simo noma ngabe kuthiwa sinjani noma ngabe sihle noma ngabe simbi kodwa uNkulunkulu wethu uhlale khona njalo. Siyabonga. So kule album ebomnandini singalindela ama-tracks amangaki ingoma engaki? Kule album singalindela ama-tracks awu-12. Tracks awu-12, okay. La sesizovala nje bengifisa ukubuza ukuthi ubaba ngabe zikhona ingoma ezibhalwe uyena
and ngifisa ukwazi ukuthi umuntu uma efikele ngomuzwa wokubhala yini le esuke ifikile umuntu ubona kanjani ukuthi okay le ngoma ingahamba kanje ihambe kanje just for ukubonela nje abasemakhaya. Hey, that is a question that I have, bro. I'm like, yo, bro, how do you write a song down in Zion and then sing it and then be like, nah, it's not gonna slap Mastulas? Like, how? Like, how do you compose it? Like, Young Bam. Into eyenzakalayo ke uma uzocula usuke nje awukwazi ukuplana ngoba nathi phela sikufundelanga isiphiwo nje umuntu abanaso so awusikufundelanga kuyafika nje ngaleso sikhathi bese ukuthi usho kanje uhlanganise uqale ukuhlanganisa uwedwa ke mawuhlanganisa uwedwa ke kufanele uyihlanganise zonke le indlela awufiki nesijumpana ongazi ukuthi umuntu uzothini kufanele mawufika wazi ukuthi njona ucula phambili lo munye laba abanye abacula lezi ezinye indlela bona bazothini ukuze ufike lento ephelele kubo uzofika ubafundise yona. No, siyabonga kakhulu baba usungavalelisa. Sengivalelisa ngicela ukuthi ngiqale ngibonge kuqala ukwazi nje ukusebenzisana nabanye chorus leader. Mase ke ngithi nje nginike advice kubona bonke abantu esiqala nabo amaculo ukuthi kuyingozi ukuthi ube chorus leader okwazi ucula indlela eyodwa. Chorus leader wena ukwazi And I think that thing also applies in being a dancer. It's very dangerous to get used to one thing only. At least no other, because they work for you at some point, young bam. At some point, they work for you. Young dollar, so that's very informative. Amaculo ukuthi kuyingozi ukuthi ube chorus leader okwazi ucula indlela eyodwa. Chorus leader wena ukwazi ukuqala uma ngabe wena ungasaqali ungabisaba naye indlela. Kuzokunika inkinga ngelinye ilanga awuzukwazi ukusebenzisana nabanye. Kodwa ukuze ukwazi ukusebenzisana nabanye ukuthi ngesikhathi kuqala omunye nawe ube nayo indlela enye. Futhi yenza ukuthi ke ngoba phela thina la kuleli kwa lakhiwa abantu abakhonzayo emabandleni. Lenza ukuthi ke noma ekukhonzeni kwakho uyakhuleka ukuthi inqola ayimi ngawo wedwa ngoba uma ukhona umuntu ocula enye indlela uyazi ukuthi nawe unayo enye indlela. So ngiyagqugquzela lokho ukuthi at least azibe noma mbili indlela okwazi ukuyicula ukuze uzokwazi ukuhlala nabantu nokuthi ke ukuze ukwazi nokusebenzisana nabanye. Ngoba ke kufanele sehle ukusebenzisana ke kubiza ukuthi sehle. Uma omunye chorus leader ekutshela ukuthi kule ngoma kuthiwa nawe uqhamuka nawe ukuthi chorus leader fanele wehle umlalele usho Nikuluma nami abanyabaliswa isilemo abanyabaliswa nikhuluma nani abanyabaliswa
That is so smooth, bro. That is so smooth, bro. Guys, when I'm ready for this one. Like I'm sitting here and I'm like, I'm ready. Let them drop this album, bro. I'm not sure when. I'm not sure when, but I know they're gonna drop an album. So as soon as they drop this Lalel, that reaction. Yeah. So in the favorite duet of who? Me, Street Jupiter. I'm signing out. Adios. Thank you.